Njengoba sokubona njena uke wangibiza wayongikhombisa something. So ngithe mangiyibona lonto ngabona ukuthi no ngeke kufanele ngiyibone ngedwa. So ongivulele lapho umkhombise. Ngiyacabanga ukuthi indaba enjani lezo-ke manje ezizophuma lana kilokhuzane kwi-box lena. Siyabonga. Oh, bantu shame. Wawina bandla Nkosi yami. Shaqekile nathi. Ushaqekile? Ushaqoyini? I never expected it. Awuzakala bantu. Awuzashwa. Uyakhumbula umbuzo wakho ongibuza wona? Ngitheni? Ukuthi ngisengakwazi ukwenza umuntu. So uvumile yini ukuthi ngimthathe number 5? Wena are you still fertile? Hayibo ufuna ukubona lokho? Ufuna ukubona uma yena ekhulelwe, ufuna ukubona uma ngabe ekhulelwe. That the only way ngizoprove ukuthi you are still fertile. Oh, uzokuphendula. Ngisile ngizokuphendula ngithi uyayibona lento ukuthi ithini. Wonke lamakhosikazi ayangi-accuse ngokuthi mina ngizalisi ngiyakhuluma ngande ngomlomo. Ngibe ngibona kodwa ukuthi ikhona into eyenza ngingakwazi ukuzalisa. Yabona-ke mfethu, hayi, this is a good start. Khahlela udonga. Khala katha. Ngiyajabula shame ukuthi efika nje abenze izinto ngendlela. It's like uplanile uzothi 1 athi 2 ku3 avela qede. Ngathi abe kubumfana. Abe Umacele understands